Thanda ukunibingelela kwelihle igama lenkosi yethu uJesu. uJesu Kristu inkosi. Okokuqala nje ngithanda ukubingelela ubaba umpostoli, ngibingelele umama umpostoli, ngibingelele obaba, ngibingelele omama, ngibingelele abasha, ngibingelele umshayi wogugu, ngibingelele abadumisi egameni elihle lenkosi uJesu. Lo omi ngaphambili ubaba Sithole, ngaphansi kwenkonzo entabeni yendlu kaJehova uyabonelelwa. Ngaphansi kukababa umpostoli ubaba uNtsibande, ibranch yami iseBhamshela. Kakhulu-ke ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Inhliziyo yami imbonge kakhulu uNkulunkulu. Ngiyathanda nje ukuthi ngiye ezwini likaNkulunkulu. Kakhulu isihloko nje itemi okuyiyona esikuyo kulezi insuku, icebo likaNkulunkulu. Uma sifunda lapha encwadini kaJohane wokuqala wesibili lithi sinommeli uJesu. Ngicela sifunde nje incwadi kaJohane wesibili, sizofunda amavesi uverse 3 noverse 5. Lithi uJesu Kristu ungummeli. Ngiyathanda nje kakhulu bantwana bakaNkulunkulu, ngithe isihloko sithi icebo likaNkulunkulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu kulezi insuku ukuthi okokuqala nje icebo likaNkulunkulu lihambe naye ubaba uNtsibande. Silapha nje sizohlonyiswa ngezwi likaNkulunkulu, uyicebo likaNkulunkulu lelo. Kuningi-ke uNkulunkulu amphathise khona obekuwumkhuleko wethu ukuthi uNkulunkulu asisize. Uma siyaka ezwini likaNkulunkulu sifunda uverse 3 ufundeka kanjena: ngalokho siyazi ukuthi siyamazi yena uma sigcina imiyalo yakhe. Bese siya uverse 5: kepha ogcina izwi lakhe uthando lukaNkulunkulu luphelelisiwe kuye. Impela ngalokho siyazi ukuthi sikuye. Manje ngiyathanda nje kakhulu bantwana bakaNkulunkulu kulezi inkonzo uNkulunkulu akahlelele zona ngecebo likaNkulunkulu. Esifuna kakhulu ukuthi siphuma la siphindele emakhaya, esifundiswa khona izwi likaNkulunkulu. Xoxa ngane kwami. Uma ekhuluma lapha umntwana kaNkulunkulu uthi kepha ogcina izwi lakhe uthando lukaNkulunkulu luphelelisiwe. Uyabona bekuwumkhuleko wami futhi umkhuleko wethu sonke ukuthi njengoba sila aluphelelisi uthando. Luzophelelisa kanjani na? Uyabona uma ufunda ngenhla lapho kuthiwa uJesu Kristu ungummeli. Uyabona kumele ukuthi izinto ebesikade sikuzo sisezonweni sicele ummeli onguJesu Kristu ukuze uthando nokupheleliswa kwaJesu Kristu kube kuthini. Siyaphuma siphindele emuva sikhuluma into ekuye uJesu, sikhuluma uthando olukuye uJesu. Ngingadliki isikhathi, ngiyathanda nje ukuthi kulezi inkonzo uNkulunkulu akasiphe zona engathi bese ngathi sifika njengabafundisi siphindele emakhaya, lo okuyizwi likaNkulunkulu kube kuthina. Lolo thando lukaNkulunkulu siphile
Lokhu kupheleliswa kukaNkulunkulu sikuphile uJesu Kristu inkosi.